And enye into mina indoda yomuntu mangabe ngishelile ngayithanda. Akunendaba ukuthi indoda yomuntu. Anginaso nje stress nesincumo ngoba vele mina angifuni ukuba ngedwa endodeni. Ngifuna at least sibe u3 sibe u4. Bese ke yebo bese mhlambe ngibe number 4. Inibingelele kuphi na kuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikubukele beSelect Africa TV. Sawubona. Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV kama ngikwazi ngothobisane wakamthembu umzulu wakhotshelwa intombi yesokeni wathi umsikazi yabezizwe bafuthu kanti ngizalo skip yadela ngoba uyibona kankane into yomntwana. Ema ngibona ngihleli kanjena nje kusuke kumnandi bafethu ngihleli nesiphalaphala sondele eduze sichilile kumnandi bafethu sisehotela sipholile. Ake ngibingelele intokazi bafethu bafethu kubalekile kubalekile manje ngibona ngijabule kanje kusuke kubalekile bafethu kulo lonke nje izo bafethu ngiyabingelela la kufinyelela khona lo msakazo umbukiso bhanyabhanya dumelani guys dumelani ngiyanibingelela sanibonani sisoma sikubingelele Umswarelo asikubingelele mashe sawubona sawubona mabazi uyaphila hayi kodwa uyabonakala ukuthi uyaphila awuyayibona kahle wahappy kangaka nomdala wami yabona mina mangibona umuntu wesifazane eduzane nami kuba na hayi kodwa umuntu wesifazane nje kuphela umuntu wesifazane uyayizwa lona umuntu wesifazane iyona into engiyithanda kakhulu bafethu emhlabeni ngoba yazi mina mfethu into engikholelwa kuyona umuntu wesifazane mina ngathi ngiqala ukubheka uma ngibheka sibhedlela ngavela ngabona umuntu wesifazane ngabona uma wami that's beautiful. From there ngabathanda abantu besifazane yabona lonto so manje ngeke ukwazi ukungikhipha kubantu besifazane ngoba ngibona abantu baqala ngabo ngeke nathi sithi singaphumi bakwethu asifuni nje yabona nje angazi ukuthi ngaba yini ngaphandle kwabantu besilisa ezweni nje ngamanele bathathwe bonke kusale mina ngedwa abantu besilisa you understand babukeli beSelect Africa TV ngihleli ke nentokazi bafethu asibingelela ababukele ekhaya ubani lentokazi esinayo namhlanje la asibabingelele uQueen Loli igama unomfundo wakashezi phansi le angazi ukuthi ngithi PMB ngoba lentokazi le izalwa enhla ngothina ezimbili ngazalelwe Pietermaritzburg ngase ke ngokukhula ngakhulela ekhaya koma le phansi kwamaphumulo ngaphansi kwesigodi inkosi uHlongwa emaHlongwa ngokudabuka sidabuka le phansi enkandla ekhaya elikhulu but ke ngokusebenza ngase ngiyaphusha le ndaba yomculo icareer ngiphusha icareer abantu bangangimisunderstand babukeli ningangimisunderstand uQueen Loli umculi uQueen Loli une-talent ilokho nje kumele ukuthi abantu baku-understand other than that angazi lokho ke sekungabe ukujaja kwenu ukuthi nina nijaja kanjani kodwa nje uQueen Loli umculi enizaziyo futhi ingoma zakhe babukeli beSelect Africa TV igama ngiyakhumbula bafethu ngokwazi kanti le iSelect Africa TV wena uyasilandela enkundleni zokuxhumana uya nje ngqo uthi Select Africa TV ufike usubscribe usilandele uye na ku Facebook ufike ulike ucomment ipage lethu bafethu ukuze lizokhula kakhulu Nkosazana siyabonga ukuthi namhlanje sivakashele ngicabanga ukuthi okwesibili ufika kule channel wafike wenza amaholo ningilande eGoli namhlanje ngila eThekwini yebo wafike wenza amaholo abantu bajabula ngendlela esimangaliso mfowethu kwaze kwamnandi kuba nawe ngaze ngajabula nami ukuba sekhaya ngane yakwethu yabona nje ngiyabusa nje ngiyathela amatafula bakwethu kusekhaya kumnandi buka mfowethu ake sixoxe le ndaba kunezinto mfethu esiphithizelayo emhlabeni ngenxa yakho ngiyakwazi ukuthi unento eyisuse nje uyisuse nje abantu emabethi hey lo sisi lo bebuye bethi ayi kodwa bafethu ukhona sisi wami nakho kaMseleni kwenzakalani ngoMseleni sikhipha sikuzwe ngathi ususe sithenjini lapho angeke ngize ngiphawule kakhulu ngizothi nje kancane ngoba akusiyona vele into ekhona existayo even though kuyinto engikholelwa kuyona esithenjini mina esithenjini isithembu ngiyasithanda abantu besifazane anginayo inkinga abantu besifazane I feel like it's high time ukuthi benze ipeace nokuthi ekugcineni siyashare
masabantu besifazane. So if indoda iletha umuntu wesifazane kuwe uwumamkhulu, kuphuma kwena ukuthi uyasamukela isithembu noma uyasiphika. But yona Kodwa indoda esuke isiqondile lalela. ayisho lona. And enye into, mina indoda yomuntu mangabe ingishelile ngayithanda, akunendaba ukuthi indoda yomuntu. Anginaso nje stress nesincungu ngoba vele mina angifuni ukuba ngedwa endodeni. Ngifuna at least sibe u3 sibe u4. Bese ke yebo, bese mhlambe ngibe unumber 4. Awufuna ukuba sekugcineni. Ekugcineni. Yimi ke loyo. Ngoba nje babazi mangabe ufika mina kumina uthi awunamfazi awunamuntu. Ngiyakushiya ngempela futhi angidlali nezingane. Awuyifuni indoda Angifuni nje angifuni nje indoda ezongitshela ukuthi ngingedwa. Angifuni ukuba ngedwa sidalwa sami. Into nje engayitshela yona ngumuntu obusy. Umculo wami uthatha sonke isikhathi sami. And mangabe ku relationship kudingeka ukuthi ubaba abe happy ngazo zonke indlela. And then mina mangabe ngingedwa ngiyazi ukuthi angikwazi ukufinyelela kuzo zonke indawo ukuthi umjabulise, ukuthi ngimjabulise kanti ubaba kumele ukuthi ajabule njengomuntu wesilisa. Yabona. So if mina ubaba noma bekuthiwa ngiku relationship mayifika mina ubaba ezongitshela ukuthi mama kukhona omama sebeba u4 ba u5, as long as ungazosifaka esithembini sendlala. Angifune esithembu mina ukuthi indoda izofakelwa yimi petrol. Indoda kumele ukuthi idle mina idle no petrol idle nemali yami. Hayi cha, angeke ngize akukhonakala emkhaya. akuzwakali kahle. Akuzwakali kahle nje indoda as long as ungezolambisa ingane zabantu ungasithatha sibe u15. As long mina I'm the happiest child. Uyabona mina I'm the happiest lady because futhi uNkulunkulu ungiblessile ngakwazi ukuyimela ngisasemncane. Endodeni akusikona ukuthi ngibheke ukuthi indoda inani, kodwa futhi ngiyabheka ukuthi indoda ilethani izanani. Uya understand ukuze sihlangabezane halfway. So mangabe kuzofike kube ukuthi unama girlfriend, isithembu sama girlfriend inonsense ke leyo. Iyona into wrong ke leyo isithembini sama girlfriend. Thatha umamkhulu ngendlela efanelekile ebese uthatha umama olandelayo uthatha umamncane. Uya understand ngendlela efanelekile ngesintu ngesizulu njengoba bengibiza intombi yomzulu bengibiza uNdlovukazi bengibiza uNdlunkulu. Akusikona ukuthi ngoba kukanjani laba basemaceleni bayajaja ngoba ba understand, kodwa iba seduzane nami as uQueen Loli uzokwazi ukuthi lentokazi le iwumuntu onje. Mina ngiqondile ngistraight futhi into ngiyibeka njengoba injalo. Angifuni umuntu ozofika kumina angikhohlise mina ngibe ngitransparent kuwena. Ilapho esifike sigejane khona. Wow, babukeli beSelect Africa TV ngihlele negakho. Anzwa ubhuti ubuza umbuzo ngala uthi kahle kahle uthi kahle kahle angikho kwahluleka ubaba akakwazanga ukuthi ubaba ake ngithi nje ubaba uMseleku Junior akakwazanga ukuthi amele into zakhe ngendlela eright ebese ke kwase kube ngazuthi kuba yebo bhuti ufuna ukungena la sibachazisela ababukele ekhaya cause bake babe confused ukuthi kahle kahle kukhulunywa ngamuphi umseleku lapha cause babe tshela ukuthi ngiyabonga ukuthinda noma ingane wagcina sekwenzekalani lapha ngicela siye lapha. Bhuti wami angeke ngize ngisho ukuthi ingane as long as ukwazi ukuchamisa umuntu wesifazane olingana nami. Angikubizi ngengane as long as ufuna usunama girlfriend awu2. Usunama girlfriend awu3. Una more than that. It's a pity because laba babili bayayihlanyisa nabo bayazi ukuthi bazi more than 7 bazi more than 10 of his girlfriends. You understand? So as long as umuntu wesilisa ukwazi ukuchamisa umuntu wesifazane usumdala lapho. Umdala lapho ukhulile unengqondo okwenzayo ukwenza nje ngengqondo sober. Hayi ngoba naku ukuthi uyenziswa. So mina ngithukiwe ke bhuti wami. Ubaba uMseleku ungithukile wangibiza ngomjendevu ku social media, wangibiza ngololiwe isitimela esithwala yonke inhlobo yendoda eSouth Africa ngoba naku azi ngeprevious ngepast yami. You understand? Ngoba naku azi ngokuthini ukuthi okay uke waba ku unomntwana no Master KG
uke wathandana nobani bani, uke wathandana no Big Zulu, you understand? That's my past, izolo lami. But it's a pity ngoba manje selingilandela in future or in present. Yabo. So ungithukile kakhulu mina baba uMseleko. Ukungithuka kwakhe ungithuka ngokuthini? Ingane yami ayikwazi ukuthi waqala wancoma wathi hayi cha ngikushayela izandla. Wathi ngikushayela izandla Sibindi, wambiza ngoSibindi. Kushayela izandla Sibindi ngoba ukwazi ukuthi uthandane nabantu abafana noQueen Loyi. Mina ngisiyona inceke yentokazi. Mkhaya nawe mina mangifika mina ufika uyibonele wena ngokwakho. You understand? Futhi mina akukho la ngidlula khona insizwe engangifuni. Konke bengakhuluma nje phela begxeke. Mina futhi ke into ngisuke kusenkingeni mangabe ungibone kuqala before indoda yakho ngoba abantu abaningi bangizondela ukuthi i-type yendoda yami leya. I-type yendoda yami futhi indoda yami engahlangana naye lo muntu lo. He's gone. So abantu besifazane kumele ukuthi nje kahle benze iphisi nami. Ngoba ngomuntu wesifazane nami ngiyayazi pain yomunye umuntu wesifazane futhi angiyifuni into ezozwisa omunye umuntu wesifazane ubuhlungu ngoba nami ngumuntu wesifazane. Izinto ngithanda ukuthi zenziwe ngendlela nengqondo. You understand? So abantu mabebona ngidlobolonda njengazuthi ngiyakwata sekukuningi emkhaya. Ngikuthathile kuningi ngaphakathi kumina. Ngigcwalelene ukuthi kahle akumina ngedwa. Ukuze ngigcwalelane kanje izikhalo zabantu besifazane mabe communicate nami. Mangakubonisa inbox yami emkhaya liyabhubha. Bayakhala abantu besifazane. Abantu besifazane bathwele kanzima. Futhi ngento encane nje engabe iyalungiswa ukuthi umuntu abe straight. I-understanding is very important in a relationship. You understand? So mangabe ungitshela iqiniso wathi cha mkhaya mina mama ngifuna ukuthi sidlalele. Asidlale babazi. Hayi ukuthi ungicontrol. Ungistophe lapha nalapha impilo yami ime. Ibheke wena. The next thing wena bese ucabanga ukuthi hayi njengoba ngibuyela back ekuthenini uba uMseleku mina wangithuka ngezenzo zendodana yakhe. Ngakhipha ivideo ngathi baba uMseleku ngokukhulu ukuzithoba. Mina ngibuye ekhaya mina ngifundisiwe, ngibuye ekhaya nenhlonipho. Kodwa umuntu ngiyakwazi ukumthatha ngimbeke endaweni yakhe. Ukuthi usomabhizinisi unezimali kulungile. Ngiyakuhlonipha lokho isithunzi sakho ngiyasihlonipha kodwa ngihloniphe. Ngihloniphe. Ngiyayizwa uyayibeka iyacaca babukele beSelect Africa TV ngoba besifuna ukuyiqonda lento ngoba wena Mashezi bengifuna ukuyiqonda lento because abantu abaningi begcine bebedideka but namhlanje bayathola ukuthi undodana ubaba ukuthi nje wasuke yabona futhi mangabe uzoseka useke into wrong into ephuma endleleni usuke nawe ubonisa ukuthi umuntu wesilisa ongena direction elifeini awukwazi ukuseka iphutha amaphutha enziwa indodana yakho or umntanakho uyayubheka into ukuthi isuka kuphi ungabheka esayidini le wayesengithuka wayesengishilo ukuthi indodana yami ngeke izilale nomuntu wesifazane onje umuntu indodana yami waphika naye kusho ukuthi uyena waphika kubaba wakhe umpumelelo waphika kubaba wakhe ubaba wakhe wayeseba namandla ukuthi akwazi ukungithuka wangibiza ngomjendevu ngaze ngakhipha ingoma ikhona ingoma ethi evidence mina ngikhipha evidence ngoba lo muntu lo ubehlala isonto lonke kwami usebenzela Swallows, yeah. Usebenzela iSwallows. Bebeze bemfonele enza yonke into enami. Ngifaka upetrol, ukudla kukimi yonke into ikimi. And then ekugcineni bese ngizothuka ubaba wakho. Ungiphikelani? Ungilala kanjani bese uyangiphika? Iyona leyo nto leyo yokuthi ulala kwami. Udla mina. Uphinde udle hayi ngeke emkhaya angisona ispring onion ngeke ngidliwe phezulu nangaphansi lutho emkhaya babukele beSelect Africa TV ngashula i-evidence ke mina ukuthi cha mina ngikhuluma kakhulu into ezosolva lento le nanka ama-video ngithi baba uyaphika nanka ama-video nayi evidence zakhala ke base zaseyikhala ke mfowethu angilona uhlanya nginama secret amaningi abantu mina ngilona uhlanya ngiphila nabantu ngiphilisana nabantu ngiyakwazi ukuphilisana nomuntu okwazi ukuphilisana nami into nje isuka igeje mangabe uzozitshela ukuthi wena uveza ubuselfish bakho kumina mfowethu
and mfethu siyathokoza mfethu uma uyicacisa kanjalo okushuthi emva kwalokho lento yavele nje wayikhatha kanjalo kwaphela kanjalo Ngayikhatha kanjalo kuyaqhubeka ngiyabona benze ngisho ama-reality show yini i-reality show iy'ngane zesithembu bazama i-content ngami kulungile it's fine ngayizama i-content ngoba abantu babe-glued kakhulu ku-screen mese bebona kumenshiniwe igama lika-Queen Lulu ukuthi hawu nangu uQueen Lulu kukhulunywa ngayo mfowethu. uyabona Hayi ngiyayizwa uyayibeka iyacaca. Asidlule lapho mfowethu. Into esingayo kakhulu namhlanje ingoma yakho i-single track oyikhiphile emnandi ngendlela esimangaliso amanxeba. Ngithe angisondele eduze wasondela drink ibandla nkosi yami naku ngikhanywa amazwi. Alright, sathi asondele eduze mfowethu. Ilentuzana i-single track yakho iphumile. Yatrenda ngendlela esimangaliso mfowethu. Mkhaya trende before iphuma ngicabanga ukuthi izela ko 15k already kodwa ina 5 days iphumile le ngoma. Ngiyakhumbula nje size sahamba saya eMaritzburg bengihamba nawe. Sihamba siyifafaza lento Mkhaya phela uyabona ngelanga yabona nje ngelanga ephume ngayo Mkhaya ngabusisa kakhulu ukuthi wonke umuntu uyakhala yabona nje le ngoma lesikhishiso ukuthi wonke umuntu uyakhala bathi le ngoma le irelate nathi angisafuna ukukhuluma kakhulu ngiyakhula ngikhuluma emic-ini ngikhuluma e-studio mina ukuthi lalela listen to my music uzoyizwa into eyenzakalayo okuningi ngikuphendula njengoba ngikhipha usomatekisi iyazisho ukuthi ngithanda usomatekisi bayamazi usomatekisi ukuthi ubani izisho futhi ukuthi mina ngikhipha i-evidence mina into engisuke ngicula kusuke kuyizimo engibhekene nazo ebese kuba izimo abantu ababhekene nazo abasondelene nami bese kufika ukuthi mhlambe ngiyarelate ngiyazwelana nesimo sakhe umuntu kuvele mhlambe mangihlukumeze kakhulu vele ngiqonde studio nje ngikhipha ingoma Mkhaya abali ingoma osuzenzile and okhuluma ngazo ingoma zakho uthi no ezinye zeingoma usukuzenza ngaphe kwezimo ohlangabezane nazo asiqale kule ngoma ethi somathekisi size kule ngoma ethi evidence sizovala ngale ngoma entsha leyo ikhiphile amanxeba asiqale lapha kusomathekisi mfowethu Mkhaya usomatekisi ngukhiphe based on izimo esibhekana nazo yabona izimo ngicela ungifakela mama lapho izimo esibhekana nazo emakhaya le ngoma le i-based empini kahle kahle ebiyenzeka in the past on the public transport ama-taxi for sure insizwa ishaya intokazi ngiyabonga mama ngiyabonga Sithando njengokuthi nje insizwa yakaMthembu ishaya itshitshi emhlangeni for sure ilobola itshitshi ayikakahlangani nalo ispoil itshitshi yenze yonke into yembese yenze yonke into ebese ilinda idate yomshado bese bevele beyibulala bemdubule istory lesi based on true story intombazane yakhethwa emhlangeni yalotsholwa yenzelwa yonke into base becela i-date ekhaya kubo emndenini kusalindwa i-date base bembulala uSibala wadutshula uSibala ematekisini so ubuhlungu lobu intokazi ekhalayo ukuthi ngiletheleni usomatekisi angifuni omunye umuntu ngithanda usomatekisi mina owami usomatekisi bafika kubona intokazi itaxi imbobo idutshuliwe vele sebelethe impahla zaSibari bazomtshela indaba ezibuhlungu ukuthi hey malume sicela i-meeting ibizana umzukulu omshana wenu nasi story manje sesivelile udutshuliwe manje umkhwenyana wakwenu yabona so ingoma eyafika kumina kusanezimpi kakhulu kusadutshulwana ngempela so ubuhlungu bengibona kuleya ngane yabantu ikhala dutshuliwe usomatekisi 48 bullets mina ke futhi kubuhlungu mina ngiluza ubhuti wami kodwa hayi ngezinto ezisematekisini ngiluza ubhuti wami bamdubulile eGoli I think bamdubula 36 bullets engilindile kokosiwe inyama engilindile engisendele location wathi hayi mzala lezi zinto angizenzi noma inini kodwa nje namhlanje I feel like ukuthi ngathi singosinyama
ngiphuma endlini ngithi ngistart imoto. Hawu abantu baphostile bayakhala abantu basekhaya. Hayibo. Usaya khona wena? Ngisaya khona mina ngiyakuyena. Yes. Baphinde futhi bangisendele ilocation. Usuya kumuntu ongasekho manje. Bangisendele ilocation ngefoni yakhe. Kusho ukuthi bathatha ifoni yakhe. Yeah, ne. Bangisendele ilocation. Hayi sengisukile mzala kuphi. Angazi nje angazi. Sengisukile mzala kuphi. Kukanje. Iza kule location. Kanti yena kudala bemdubulini. Sekuyibona abasendela mina. Kusho ukuthi mina ukuba nami ngafika lapha lalofika lingibhubhela. Iyabona. uNkulunkulu ke muhle njalo nedlozi ngale ngoma ngangistopa ngangizama ukudlulisa ubuhlungu bokuthi bafethu noma bekuthiwa ngizima kangakanani izimpi zamatekisi angizazi angazi lutho nangomngcelo wamatekisi nangepolitiki yamatekisi kodwa nje if kungazwanwa abantu uthando into engiyiphushayo ukuthandana nokubambisana ngoba miningi imindeni lelingadlile manje lambile bathathe usomatekisi so le ngoma lena yafika kanjalo ke mina bhuti wami intokazi nje ekhalayo ukuthi uphu somatekisi yabona mina akekho umunye umuntu engimfunayo ngifuna usomatekisi wami yebo babukeli beSelect Africa TV ngisahleli nayo Queen Lola intokazi ke bafowethu le eqenyayo kakhulu ngobuntu bayo ezethembayo futhi nesintu sayo iyasithanda kakhulu mfowethu asize la ku evidence ingoma yakhe evidence isuka phi indaba ye evidence i-evidence isuke ekuthenini baningi abantu be-investor kuma relationship yes angizokhuluma ngabantu besifazane kuphela uyindoda uya-investa kumuntu wesifazane uyaspenda uyasupporta wenza ini uyamkhipha abanye mabespenda imali emaklabhini bayabalekelwa ususpenda u10,000 or lo 2,000 wakho okugcina uspenda kumuntu wakho nabangani bakhe eklabhini jiki anyamalala yes ungiphuza kanjani imali yami bese uyabaleka ungadlanga phela vele isizokhala mfowethu why ngoba bese ngithi ngoba phela siplanile and siyavumelana mabafika ngithi mina wena manje usulala ngekhona usuyashaya lalela mkhaya ake ngingene la ngiyahamba nami ngiye-out ngisukela emakhaya ngithi yabo ngiye-out ngisukela emakhaya ngiyafika kwenye ama-club la angenako umuntu othanda kuhamba lezi ndawo ngiyayikhetha hamba namajitabu uma ngithi ngiyafika nami ngiyablasa ngigcwalisa itafula ne siyashaya neintokazi isondele yabo ngole and yazi problem benza kanjani umuntu ufika agqoke ngenye indlela emasezohamba uyashintsha hambe etoilet ashintsha akhumule ngisho iwifi hawu ashaya ngechiscope uma usumone angevele sengidakiwe uma usumone kusekule la tafula usuyamfanisa kodwa ingathi yena kodwa lo begqoka iwifi you understand alright asiqhubeke emkhaya asiqhubeke alright sivala kanjani asiqhubeke emkhaya so mkhaya ke evidence isuka lapha ekuthenini bafowethu i-evidence ebalekile kulezi insuku yes indoda noma umuntu wesifazane i-evidence lalelani bakwethu i-evidence ibalekile kabi kulezi insuku ngoba mina ngabe ngathukwa kuyimanje babuyile kumina bayangithanda ibhadi abantu ngoba manje sebeya understand lesimo lesi engikusona yabona nje i-evidence ibalekile mina ngabe ngathukwa kwathiwa nje umjendevu uyaclaima ngoba vele ubaba umsele kwayekade iphikile indaba yami wathi nje lutho nje indoda nami ithi nje ayikwazi sidala mase ngithi ngathula nje ngathi nje ngaposta ku status I think bayithatha khona lapho ke video ngaposta ku status kodwa ayikho ivideo yethu ngoba ngiyabona ku trend ukuthi mina naye senza ihlof ivideo yami naye senza ihlof sise horror lenjabulo hey madoda happy hour senzi happy hour mkhaya ayikho leyo nto mkhaya kwakuyinto nje abantu mabeyipromothela into zabo ke ko YouTube kodwa nje ngayipostela isithando sami ngithi baby sorry silalele sixoxela ku bedroom singekho sikumnganami nje siphumene ngoba besibhebhenyukela bakwethu phela imali ikhona la kumina mina ngidependele endodeni ngisebenzise yami imali you understand ngibhebhenyukela sibhuka ama vacation senze yonke lento le ngishutheleke wathi sethi-ke phika ubaba ngathi nayi evidence wow babukela beSelect Africa TV kumnandi kudelile kuthethe bafethu ngihleli nehora lenjabulo ngipholile nje bafethu kumnandi ngihleli noQueen
Mfowethu amanxeba le ngoma mfethu ibathinta kakhulu abantu and abantu bonke bayakhala ubone kwi-TikTok athi umuntu le ngoma eyami kusho ukuthi uyibhalele mina. Uyibhalele mina, yebo. Mfowethu amanxeba esuka phi lento yakho? Njengoba ngichaza nje mfowethu, okuningi sekuyazisho nje, yabona. Amanxeba kuyafika lokho ukuthi njengamanje bonke bafuna ukubuya back. Bonke bafuna uxolo. Bonke bayabona manje ukuthi cha ngikwenze wrong, mashezi ngikwenze wrong. Ngumuntu oxolelayo mina, ngumuntu futhi odlulisayo. But inkinga yami iqala kuphi ekuthenini njengoba igama lami lidicileleke phansi kanje akekho omunye umuntu wesifazane othi umuntu wesilisa othi mayezwa ngegama lika Queen Loli abehave njengoba ezobe esuke ebona umuntu ofihle izinto ezenzeka kuyena njengami. Mina ukuthi ngi-ophene up ngakhala. Mina ukuba kuya ngabantu base South Africa ngabe kade ngayihenga, ngabe kade ngayibulala. I-insult, inhlamba, igama lami lidicileleke phansi ngenxa yokuthini I spoke out. I stood my ground. You understand? Ngayimela. Mina anginamuntu, anginababa. Uyimele. Anginasisa, anginabhuti engizothi uyangimela. Ngizimele mina. You understand? So if ngayimeli ngabe kade igazi lami laphalala, ngabe kade umzimba wami abasemathuneni. You understand? So ngafunda ngisesemncane, uma wangishiya ngimncane kakhulu, ngathi ngiqala nje ngibona ubuntombi bami isikhathi ngene esikhathini ngangina 6 uma ehamba. Ngafunda lapho kuyimela, ngakhulela komalume, ngasuka komalume ngayokhulela le eGoli ngiyimele njengamanje ngumuntu wesifazane abantu mabe ngibuka bebone ngazuthi izinto ziza ngamasoso. Kanti kunzima. So kuningi uthi ubalekele endodeni uthi uthemba uthanda ukuthi izokuthanda, indoda yakho ifike naye idlale ngawe, uthi wakho umngani naye afike khona le ngoma engiyikhiphile ethi qaphela kusibona abangani bakho abakuthandayo. Lezo ingoma lezo zikhuluma ngazo izinto ezifana nalezo ukuthi kuningi. Mfethu we get to isikhathi la esithi khona uba lonely elifini, udinga usisi, udinga ubhuti. Mina anginabhuti. You understand? Anginabhuti ngiyayibona. Akukho la ukhalela khona. Okwami nje kuyivalela, ngihlale ngizidle mina self, ngiphume ngithi Loli, ngizibuke esibukweni ngithi Nomfundo. Ngikhohlwa uLoli noQueen Loli. Ngithi ngiyabonga Nomfundo ngoba uyangithwala uQueen Loli mangabe sehluleka. KunoNomfundo kumina kunoQueen Loli. uQueen Loli uyahluleka. Umhlaba losiphila kuona, Queen Loli uhamba phelelwa amandla, usala uNomfundo. Ngiyibuka esibukweni ngithi Nomfundo njengamanje ngiyakudinga. Kuningi mkhaya. Babukeli beSelect Africa TV, ngihleli noQueen Loli, uNomfundo Mashezi bafowethu intokazi njengoba isho nje izichaza bafowethu. Ngithi angihlale nawo nje ngiyibize isondele eduzane nami. Sisi wami, siyabona TikTok mfowethu. Ingoma yakho yenza amanxeba yenza wani. Le ngoma letha amanxeba isuka khona lapha ekuthenini uzubone ngazuthi umhlaba ungavuleka, ubone ngazuthi umhlaba ungavuleka. Mina ayikho impe engakwazi ukuyimela. Yabona ungangibona mina meke ngakhala ngaguqa phansi. Amandla ami aya-recharge by that moment. Ngumntwana omunye obusiseke ngenye indlela. Ngisho ekhaya ngafika mina ekhaya bangiphika. Bathi akusimina ngoba ngihamba ngimncane. Ngathi ngibuyele ekhaya ngina 24 years ngithenga iBMW i3 series. Bafike ekhaya bathi hayi akusimina. Kuhlungu into yokuthi uthi uphusha icraft yakho umndeni ungakusupport. Bedlala ingoma zakho. Sisemfuleni siyokha amanzi, badlala ingoma zami abazi ukuthi mina ngibuza ukuthi yabani le ngoma niyayazi. Bathi hayi siyayazi kaQueen Loli. Ubani uQueen Loli? Abazi. uQueen Loli. Ngicela ningene kuGoogle nisearch ukuthi ubani uQueen Loli. Mabethi Nomfundo wakashezi. Hawu mntase ngempela wena bonke futhi bangabelieve ngoba mina vele ngilengane le ya writewa off ukuthi I will never be anything elifini. Ngoba ngaphuma ekhaya sometimes kubalekile ukuhlukana nomndeni. Hlukana nomphakathi, hlukana nendawo yazalelwa kuyona. Phuma uye emazweni.
izinto zakho, bahlala nawe bayakubuka i-future yakho ukuthi injani, bakuloya khona lapho. Uzustrugglishe ube yiphara udla inyawupe because of la uphuma khona. Kubalekile ukuphuma, hlukana. Sure. Babukeli be-Select Africa TV story sakhe bafethu niyasizwa. Mhlambe ulapho ngasekhaya uyafisa ukufana noQueen Lolo. Uyezwa la adlule khona. Akulula impilo ayikho lula. Ayikho lula bhuti wami. Ayikho lula. Kunengane ke Lolo engifuna ukuthi mfowethu ilapha ekhaya ithi mina ngiyafisa ukufana noQueen Lolo. Ngiyafisa ukufana noNomfundo. Kodwa izimo zami azingivumeli. Yenze njani? Nansi lapha iyakubuka. Bhuti wami, what I can say ukuthi I broke the rules. Mhlampe kuzoba ngcono uma ngisho ngesingisi. I broke the rules. Ngaphula imithetho. Ngaphuma esandleni sabantu abadala. Bangwriter off bathi lento ofuna ukuyenza ngeke izilunge. Bayikhesa, bayiqalekisa. Njengoba nina senazi ibrand namhlanje kuthiwa noQueen Loli, nibona iSuperstar ko TV. Ngaphuma emthethweni. I chose into ejabulisa mina. Into engizokwazi ukuyimela. Ngahlakanipha ngisasemncane. Ngasho futhi ngathi with all respect, into engifuna ukuyenza nayi. Into efunwa eyami inhliziyo nayi. So if ever ni against yona ngoba bekubonakala nangezenzo, umusic or icareer yami ngithatha ukuthi ngibiziwe ubizo. Into ongayenzi ngamabomu. Lapha ekhaya niyazazi izinto enithi mangabe nizenza noma nifihla kodwa ubhutshuluka umangale nawe ukuthi ish bekukhuza ngapha bekuvimbe ngapha bethi ngalana uphunyuke ngapha. You understand? Leyo nto leyo usuku nobizo enelidinga abazali noma umndeni ounderstandayo ukuthi sonke empilweni sinendlela ekumele ukuthi siyithathe. Umfundisi akamzali umfundisi. Udokotela akamzali udokotela. Uyochezuka uphuma ubaba wakhe umfundisi eshumayela izwi. Uchezuka ukhethe yakhe indawo, ukhethe yakhe indlela. You understand? So I chose this ukuthi ngibe yi-artist. I broke the rules. Ingane esekhaya ngeke ngize ngiqamba manga ngithi ungalilahli ithemba kodwa sebenza, go out there, pusha, pressa, break the rules makufanele. Foster kuyafoster kulempilo. Foster. Baye bethi abafundile bathi fake it until you make it. Kunjalo mfethu. You understand? Yenza lokho ocabanga ukuthi kuzokujabulisa futhi focusa, ube negoal ofuna ukuyi-achieve, wazi ukuthi la nakho la ngiyakhona. You understand? Mfowethu ngiyayizwa uyayibeka iyacaca. Mhlawumbe sesizoyivala mfowethu. Kunomntwana lapha osekhaya. Ngibuka ukuzethemba kwakho. Ngibuke nangendlela ogqoka ngayo phakathi kwabantu. Okhululeke ngayo ukuthi mina nguQueen Lolo mina nguNomfundo. Yebo. Mhlawumbe kunengane lapha ekhaya ethi mayenza izinto yesifazane ithi izenyeze. Mhlawumbe ungathini kulo ngane mfowethu? Wemkhaya uNomfundo wamanje ngizokwenza example. uNomfundo wamanje akafani noNomfundo wa5 years ago. Ngigainile ngiyakhula ngumuntu wesifazane. Ibele libalikhulu, ihips uyalibona lingangobaba liyaputshuluka, icellulite bakhona, angikho perfect ngumuntu. You understand? So umuntu ohlele ekhaya obukela le video bakhona laba abagxekayo bathi we nali ithanga licabukile, nali lalela. Zithande the way ungakhona, ziqhenge the way ungakhona, the way futhi yabona into ongeke uzuyishintshe. Dila nayo kakhulu. Bobona abantu engazuthi bayinhlekisa kakhulu emphakathini or in nowadays ko social media. Umuntu uyazi ukuthi umuntu uba nama followers for ukuthi nje mubi. The ugliest guy on earth. For ukuthi ku-TikTok wenza ama video ngobubi bakhe. Unama followers inqwaba. Thola ukuthi unezinga elilodwa elide elinye elifishane. Wenza
into ngento oyiyona ozokwazi ukuyimela. Ungabi nandaba ukuthi omunye umuntu uthini, uyiselulite amathanga amfonyokile yenzi, as long as into oyenzayo ingaphakathi kwena. Ungabi nandaba. Uyabona nje ukuzenyeza, mina ngeke bakwethu, mina ngigainile futhi-ke ngigainile uNkulunkulu okushola ukuthi impilo inice, ilife imnandi. Hey, siya-ona la singaphandle, osomatekisi, siona ama-truck, siona ama-apartment, siona manje ngizobalekela i-treatment yemali. Hayi ngeke. Yabona nje bangabe ihlula ijim, ngishiya phansi ngoba nje umjovo ngiwusaba kabi. Nakho-ke sengizofonyozwa ngiye kodokotela banginciphisa umkhaba, cha, anginaso nje leso sikhathi. Usazongibona ngigibela i-stage. Mfowethu, siyathokoza futhi siyajabula kakhulu uma ichaza kanjalo futhi abantu emakhaya mfethu kumele sibachazisele. Babukeli beSelect Africa TV, hayi mina uFocus Gig, hayi ngihleli naye bafana. Lalela ntwana ngigrand. Nolwandle lana. Ngishaphu Sazongena olwandle ekhaya. Mfowethu basiqeda la songena olwandle. Siyongena emkhaya. Ya, ke mnandi ngizobe ngibamba kanje. Skiphe namabhadi nezikhwakhwala phela sihlangana nabantu abathwele, silale nabantu abanezichitho zabo abanezinto ezinjanjani. Ngiyongena olwandle, ngiyogeza khofonono le mele ukuthi ingene ulwandle sosamabhadi. Mfowethu sesivala mfowethu, ithini plan yakho ukuphusha ilentuzana isiyakha amanxeba, ithini plan batshela abantu ekhaya? Bhuti wami njengoba nje nani ningiqande ngila eThekwini, ngibhizi ngenza i-radio tour. I-radio tour sengifikile eGagasini, ngafika koNanda, ngafika koVibe, ngafika ngingawaneyima koZwi loMzansi, Zululand, Nongoma FM. Sengifikile zonke lezo ndawo okushola ukuthi ngikwi-radio tour, amanxeba radio tour. Ngisaphusha i-radio interview kwamanje, and then after that music video uyaphuma, amanxeba by uQueen Loli. Uzowubona nje lapho ko-TV, ko-MTV Base, ko-Trace, ko-Channel O, uzowubona yonke indawo, ko-YouTube ukhona music video uzophuma very soon. Futhi usiyathokoza abantu bakuthola kanjani? Bhuti wami nje okunye engikukhohlwayo njenge-artist independent, ya. angikho under pressure. So ngirelaxile ngoba ngisebenzisa iphakethe lami, angina record company, angina any sponsor, angina lutho, konke ngikwenza from mina iphakethe lami at my own pace. So ngizocela nje abantu ukuthi bengangijahi, bengangixini. Umusic into ebalekile ukuthi noma bekuthiwa umuntu ubekwa amabala kanjani, futhi into engiyithandile ngayo ngabo babonile ukuthi cha Ndlovukazi siyasunderstand isikhalo sakho thina. Mawungabona manje ivideo yami engipostayo ivela ithi nje bakuthiwa nje Queen Loli ivela ithi nje because abantu bayabona manje ukuthi kunzima empilweni, impilo inzima on its own. So njengoba inzima ungabomgxeko omunye umuntu ungakazi ube seyicathulweni zakhe. Iyasinda lento le. Yabona le ungakazi uzube kulesi sicathulo lesimkhaya. Iyasinda lento le. Izokusinda for sure. Khona abanye khona kuyabiza kugushi. Kuyabiza. Kodwa nje emkhaya iyasinda. So omunye angeke azakwazi ukuhamba ngazo. Futhi uyayizwa uyayibeka. Yebo mkhaya. Futhi inhle kakhulu. Mhlawumbe uzothi ngoba usuyibekile ukuthi yonke into uzenzela wena. Kunomuntu mhlawumbe uzivulile nezandla mangasethi umuntu no ngicela ukuthi ngikusize lapho. Ungakwazi ukuthi uyamemukela noma uzothi hayi angisafuna ukusiza ukuthi sebedlale ngami kakhulu. Badlalile ngami kakhulu yebo, kodwa izandla zivulekile ngoba ibrand lesikhuluma ngayo, ibrand esengiyakhile, ibrand esikhona out there. But abantu abathi umuntu ofuna ukwenza ibhizinisi obona ipotential, owazi ukuthi yini ibhizinisi, they are more than welcome. Ongezofuna amathanga ami, ongezofuna ukuthi ngivule amathanga, owazi ukuthi ufuna ukwenza imali, ngoba into efika ishaye ukuthi kumele sivule amathanga for italent lakho, for icareer yakho, kumele ukuthi usacrifice ukukunika ikhofonono ngakunika. Hayi ukuthi kumele ukuthi uyidemande uyithenge. Umuntu wesifazane futhi ke these days ku easy mfethu ukuthi uwina umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyamiyeka ayihenge yena, wena nje uyenza nje. Umuntu wesifazane abona ukuthi cha kodwa hayi umthembi isoka abakwethu. Yazi indoda lena ngingakwazi ukuthi sakhumuza. Ngilo. Right so. Mkhaya, yebo mkhaya, yebo mina ngiyakwazi vele. So uyayibuke lokho ukuthi ku-easy ukwina umuntu wesifazane, baby can I take you out, baby let's go out for drinks, baby let's do 1 2 3.
Hawu nami I start falling in love ngiyaqala manje sengiyabona ukuthi hayi lana yazini ngingaphila lana ngeke ngize ngilambe you understand ngeke ngize ngibulawe indlala singawakhumuzi you understand so umuntu wesilisa owazi ukuthi umuntu wesifazana owazi ukuthi ufuna ukinvesta ufuna ukwenza imali mina I'm here open I'm free angisayine na any record label angisayine na lutho kodwa nje mawuzazi ukuthi ufuna ukusebenza because umsebenzi first ukuhlanya ngiyahlanya kodwa ngihlanyiswa la ngihlanyiswa khona ngihlanya la ngihlanyiswa mawungihlanyisile ke ngihamba nqunu umkhaya kunjalo hayi babukeli beSelect Africa TV bafethu singakhuluma kushona ilanga mangihleli nalentokazi kumnandi kudelile kusedu kodwa ke emase siyivala nje mfowethu abantu bakuthola kanjani einkundleni zokuxhumana ngiyatholakala einkundleni zokuxhumana mkhaya igama ku Instagram uQueen Lolis Gananda nomfundo Shezi ku Facebook uQueen Lolis Gananda nakhona futhi nomfundo Shezi ku Twitter Queen Loli Gananda ku TikTok uQueen Lolis Gananda uQueen Lolis Gananda nje everywhere yebo mkhaya angiyibona inkinga mhlawumbe uzothi umuntu inamba teteli inamba ngiyatholakala lapha yanginayo imanager yebo yeah. mkhaya nginayo imanager inamba yakhe it's 065 711 1519 065 711 1519 yemanager bakwethu ningamsendela ama message namatotolozi ebusuku babuye benze njalo bayasenda bomkhaya avela ngiforwardele zonke izinto bafethu yemanager eyebusiness eyomsebenzi ngiyacela hayi siyabonga seswami siyabonga ukuthi uzivakashele futhi siyathokoza kakhulu futhi siyajabula babukeli beSelect Africa TV sengiyayivala ke bafuthu ihora lenjabulo belijabuleke lilayo ePavilion lihleli niba futhi ngijabule indlela esimangaliso ngiphakathi kwawo siwalimile bafuthu siwalimile alinye la kwiSelect Africa TV namhlanje ngiyawavuna ngiyawavuna bafethu ngijabula indlela esimangaliso Select Africa TV uyasilandela einkundleni zokuxhumana bafethu uyasubscribe bafethu ucomment ulike Facebook isikhona bafethu Select Africa TV Twitter Select Africa TV ihora lenjabulo bafethu ukuthi obusani ngwakamthembu kanti le iSelect Africa TV mina bengihleli noQueen Loli bye bye siyabonga bye bye emakhaya siyabonga